awuqalwanga yiso. Engathi ungasuyitshela angiqalwanga uwe mina. Uyabona makhona isifo esemzimbeni uyithinta ukuthi angiqalwanga uwe mina. Makukuthi unenhlupheko kwi-account akukho lutho, uyitshele inhlupheko ukuthi namhlanje angiqalwanga uwe mina. Ukhona waqala and lo oqalile uthembekile ukuthi into ayiqalile uyakwazi ukuyifeza. Siyahamba nenkosi eqala izinto iyifeza. Can somebody shout fulfillment? Yabo, sihamba nenkosi eqala izinto ezenze njani. Ngifuna ngathi ungayithinta isifuba uthi sekuqediwe, sekugqitshiwe. Kuqediwe ngempilo yami, qediwe ngempilo yami. But you know, uma esezoveza uPaul ukuthi uyiqede kanjani lento, abe eseza ku chapter number 2. Uyabona uma uqala eqaleni ku chapter number 2 uthi uma kuthi let me go there so that I don't mawufunda ku chapter number 2 uzofunda uverse number 1 uthi ngakho ke uma kukhona induduzo kuKristu, uma kukhona ukududuzeka kothando, uma kukhona inhlangano kamoya, uma kukhona isisa nesihawu, gcwalisana ukuthokoza kwami ukuba nibe mqondo munye, nibe mqondo munye nothando lunye, nibe nhliziyo nye, niqonde into inye, ningenzi lutho ngombango nangodumo lwezwe, kepha ngokuthobeka nishaye sengazathi abanye bakhulu kunani. In other words, uma uzohamba nalo Jesu ukhombisa irecipe of greatness. Nisekhona bazalwane, the recipe of greatness ukuthi ungenzi into uyenzela udumo lwezwe. Abesizoshinto enzima kakhulu abazalwane abangafiki kuwe, ushaye sengazathi abanye bakhulu kunawe. Inzima ke le ngizovala madozana nje. We ushaye, uyabona malithi ushaye lithi ungenza abanye babe bakhulu kunawe, alisho ukuthi yenza abanye babe bakhulu kunawe, lithi shaya sengathi. Ngiyazi ukuthi lento okuthi ukuzenzisa ayifuneki la kaJesu, kodwa uma uzobamba isecret of greatness kufanele udlule kulento okuzenzisa, ushaye sengazathi abanye bakhulu kunawe. You see, uthi noma usizwe ukuthi umkhulu, kodwa ushaye sengazathi abanye bakhulu kunawe, because ngeke uzube mkhulu kunabantu ongakaze wena ubaphakamise. You see, umuntu ongakaze umphakamise angeke uzube mkhulu kunaye. Angiphinde futhi, umuntu ongakazi umphakamise ngeke wena uzumdlule. Umdlula ngokuthi uphakamise yena. Uma kuphakama yena uNkulunkulu uyabona ukuthi lo uphakeme, uphakanyiswe ubani, abesethi ngizomthatha naye ngimbeke ngaphezulu, ukuthi mawusale lo kade emkhulu esengezantsi abuye futhi athi angimphakamise ngoba usengaphezulu. uNkulunkulu ayolanda lo sezantsi. Isystem yasezulwini ayilandi phezulu, ilanda ezantsi. But you know uNkulunkulu akacingi phezulu, ucinga into ephansi.
cika izinto eziphansi. Uyabona uma usuze wayibona ukuthi wena uphezulu, khohlwa ukuthi usawuphinde uye phezulu kunale level okuyo. Into yenza ufike kwi next level, phakamisa abanye. Oh God, oh God, oh God. But this is something that I've learned kule ncwadi abesezoyiveza ukuthi uyidemonstrate kanjani le. Uma uzofika ku verse number 5 chapter number 2 athi mawubekini lo mqondo, mawubekini lo mqondo. You see kusetshenziswa igama ke lapho i-attitude, isimo mqondo. Ngathi lungisa isimo mqondo sakho ngoba into yakho seyaqedwa. Yini eyenza ungafiki masinyane kuseyisimo mqondo lesi? Kodwa ngikhona basebenza. Uthi mawubekini lo mqondo owawukhona nakuKristu Jesu, awathe uNkulunkulu wathi akusiyona into yokuphanga. Yabona ke silibuke leli gama lokuphanga. Ukuphanga ukudla masinyane into yakho engathi kukhona ozokuphuca. Okay. Uyabona umuntu mayiphanga usheshe aqumbe nalento kade eyidla masinyane isheshe ifuna ukuphusha iphume, because into yokuphangwa ayimi phakathi. Uyabona uma usanyusa abanye usukuthi ngiyazi ngiya laphaya kodwa ngizojaha laphaya, ake nginyusa abanye. Izinto eyenza ungafiki la kufanele ufike khona, uyaphanga. Phanga ama levels, phanga ama levels, phanga ama levels. Kodwa ngashumayela kancane angithi but you know uthi ke mawubekini lo mqondo owawukhona na Christ wathe uNkulunkulu. Alisho ukuthi wathi ecabanga ukuthi uNkulunkulu, wathe uNkulunkulu ngoba i-destination yakhe yayivele ibekiwe, and it was sure. I-destination ayikho into engaguqula. NoJude impela wayengeke aguqula kodwa ngisakhona. Now uthi wangasho ukuthi into yokuphanga lithi iBhayibheli wazithobisa. I like it in Greek, lithi he pushed himself down. Uyabona uma usaphushwa abantu bekuphushela phansi, ngoba uma ulokhu uyiphakamisa nje abantu bazokuphusha. Hayi come on, amen usekhona. Wathi angize ngisho njengompostoli ngithi kanti nithuleleni. You see bazalwane, lento le yokuzama ukuzinyusa usukuzidemote. Yonke into enyukile akufanele ukuthi inyusile. Yes okay angithi conference le, angithi conference. Can I speak? Can I pour out? Uyabona uma uke wajaha, kukhona umunye usise esasimthanda kakhulu, sikhonza kanye naye emnandi ekholweni, kanti umnandi nje amehla akhe akimi uyibona ewumesisi isikhali. Manje inkinga uzibone umesisi isikhali kanti uzikhali akakamnyusi, uzinyusa singakhuluma enye izinto eyiqeda ibandla ngoba wonke umuntu uyasiphaka.
amen ungaphela noma ungamen ungaphela. So wayezibona ewumesisi isikhali. Uma sengikhethile weza kimi yena ekhala inyembezi wathi kodwa bhuti yonke lento besiyenza kanye nawe kanti besenzani? Ithi mina usho kahle ukuthi yonke into ebesiyenza ngoba ubungayenzi wedwa. Even today mangizohlangana naye ujika bhekele ngenxa yokuthi ngamphuca ithuba ayesevele yena ezibeke kulo. Uma ufuna ukusidimota siphakamise. Wathi ngeke uzuphumelele into yakhe inkulu, ngeke iziphumelele ngoba ibidinga nje umuntu ofana nami ukuthi ahambe eduzane kwakho. Nathi mina sengimkhethile, sengimphakamisile ozohamba eduzane nami futhi ngeke uzumehlise ngoba uphakanyiswe yimi. Nisekhona bazalwane. So in other words, ungazama ukuyiphakamisa noma ungazi ukuthi into ngeyakho. uJesu wayazi ukuthi uNkulunkulu kodwa akaze asho ukuthi into yophangwa musuphanga izinto zakho. Abantu manzofika ndabe ngithi yakho obe ngathi uma uphephetha la uthanda khona, ngathi uma uphephetha la uthanda khona. But you know, uma lithi iBhayibheli wazithoba kwaze kwaba sekufeni. Angithi uyabona lokhu uyithoba oku-abnormal, uyithobe uze ufe ngoba uma idestiny yakho ikulindile noma ungafa. Okay. Yabona noma uma la uyakhona ungakafiki noma ungangena ethuneni ubole kodwa uyobola njengoLazaro ngoba inkosi izothi angaqedi ngawe. He will come right to you. Uzokhuluma nempethu ezidla umzimba wakho, akhulume nethuna elikuvalele ngoba akaqedi ngawe, engazathi ungathi akapheli ngami. Uyabona babuximba, I don't know uma ngavela lezi yampethu ziletha ubufakazi ukuthi zayibuyisa kanjani inyama esezidlile. Kodwa nisekhona bazalwane, silande bangcwele, silande amasoja afa esigodini sekuhlakazeka amathambo sizokuthi kodwa kwenzekani. Bazothi asazi kwenzeke kodwa sibuze nanka nazi impethu, asibuze nazi izinto ezidla umzimba, sibuyise kanjani into ethuneni. Ngifuna uyitshele ukuthi ayikho into engaqeda wena, even ithuna imbala. Ishithuna alisoze lavimba wena, alisoze laqeda ngawo. Also ngiyangithi mina noma ngafa kwesinye isikhathi makukofika umuntu nje wahlabelela bazobona isimanga abantu. Uma ngingakapheli babona isimanga bethi bahlabelela bethi ngenjabulo enkulu songena yesangweni, bangibone ngivuka bayomthumisa awoyimva ana amathumbu sebengihlinzile.
Umithi uma nje ithuba lami lingakafiki, uma lingakafiki, ngoba ngisho ithuna ngeke likwazi ukuvimba nokufa, ngeke ikwazi ukuvimba indlela yakho eya kwi destination. Can somebody shout, I'm a person of destiny? Person of destiny. I'm a person of destiny. A person of destiny. But listen to this. Listen to this. Lithi-ke iBhayibheli wazithobisa kwaze kwaba sekufeni ukufa kwehlazo. Bese lithi iBhayibheli lithi then God. Then alimsebenzisa ubhathi livele lithi nje then, ngoba kuNkulunkulu ayikho le phathi yokuqala. Kodwa uma ungakhuluma kithi kuya understandeka ukuthi ufile but ulimi lwabantu lolo. Kodwa uma buya kuNkulunkulu akayiboni le nto yokufa. Ubuku ukuthi uqale waphakamisa bani ezokwenza uqualify ukuphakanyiswa. Angiphinde futhi uma empilweni yakho ungakaze uphakamise umuntu, uma ungakaze uphakamise umuntu empilweni yakho awuqualify. You disqualifying yourself. Uma uzombona umuntu efanele ukuphakanyiswa kodwa wena ungamphakamisi, oh Jesus, kodwa ngashiya iBhayibheli. Bengafuna ukwehla ngizela, bengifuna ukumala ngayo. But you know, lithi iBhayibheli, then God lifted him up and gave him the name. Ngibone enye into kulesa scripture ukuthi uma kufika ingelosi yathi kuMary uzokhulelwa, uzozala indodana. Uma uzolifunda kahle lithi baya kuyiqamba. You understand that? Baya kuyiqamba igama layo ukuthi ubani? Hayi khulumani. Baya kuyiqamba igama layo ukuthi ubani? Kodwa ubengakayiqambi yena. Ubengakamniki lelo gama. Kwakufanele bamnike aze alilungele. Asethi ke bakunikile nami sengiyakunika. Hamile magama bamnika uJesu in the beginning of his life igama as a man. Kodwa uNkulunkulu wamlinda waze waba na 33. Wambona ephakamisa abantu. Wambona ephakamisa abantu. Wabaphakamisa bangabona ukuthi uyabaphakamisa. Bambulala bethi baqeda ngomuntu kanti uyena lo ozobaphakamisa. Kuthe masebethi kuphelile ngaye. Then God. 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 Wathi awuphakamisa abanye izwe lonke kangaka singakwazi ukumyeka afe ngakafiki la kufanele afike khona. Wathi then God lifted him up. Usetshenziswa igama elifana nelesizulu ukuthi akamphakamisanga ngezwi, wamqukula ngezandla, wamhambisa wayombeka ngakwesokunene
kunyathele phansi kangakanani, kodwa ngibona izulu getting ready ukuzokubamba liqukule likuse lapha owadalelwa khona. Hayi ukhona kodwa amen la namhlanje ebusuku. Izizandla zomdala weinsuku zibamba abantu zibaphakamisa. Akunandaba ukuthi bakunyathele kangakanani ngo-2024, kodwa ngo-2024 but you know indlela, come here brother, come here. Ushabraka, bring your hands. We are paganism. The devil cannot stop you from tonight. From tonight, I can help you in the kuvimbe. Anenesi atabadakasi una masaya labadi keseke kokoroboshande. Then God lifted him up. Guess what? With his own power. With his own power. Now, when you come to chapter number 3, asibiyeke lokhu kusukela verse number 1 siya verse number 6, asiye verse number 7. Lithi ke iBhayibheli lo ophakanyisiwe, lo sekukhuluma ngobani bazalwane? Lo onikezwe igama elingaphezulu kwamagama onke, ukuthi ngegama lakhe onke amadolo ayakodwa nikhona nibazalwane. Onke amadolo enze njani? Ayaguqa, nezilimi ziyavuma ukuthi uyinkosi. Bese lithi to the glory of God, to the highest place. To the highest place. Now umpostoli ingithusile. Lithi ke ku verse number 7, ukuba ke konke okwakuyinzuzo kimi ngenxa lo phakanyisiwe ngakushaya indiva. Eligama elithi indiva umvangeli lisho ukubaza ubumnandi bento, kodwa ukhethe ukuyeka nobumnandi bayo. Indiva ukuthi ngikwazi ukuthi you are great, kodwa ngikutreat sengathi uyilinebe lentini.